Mbukeli, imbono nengxoxo equkethwe inkulumo elandelayo akusiyona eyeSelect Africa TV, kodwa eyalowo othintekayo kuyo. Ngibingelele babukeli beSelect Africa TV igama ngikwazi ukuthi ubusana ngakaMthembu bathele injabulo ihora. Ngizulu wagotshela amagotshela intombi yesokeni wathi umsikazi kabezizwe kade ngizalo skip yadela ngoba unobona yonkani into umntwana umuntu ozingeza iqhuma. Buka ke babukeli beSelect Africa TV ngihleli nodokotela bafowethu ngimlanda le koJozini. Sithi asondele eduzane naye sizwe ephilisa abantu ukuthi baphila kanjani abantu ngoba abantu bayagula dokotela asikubingelele sibamukele la kwiSelect Africa TV siyathobeka ukuba nawe. Awu sithi bayede kuwo wonke umuntu osibukele ngalesikhathi. Yaqala inkathazo sengifikile kwiSelect Africa TV. Awu sewufikile umuntu ophoqa izinto ngenkani. Abangaziyo bathi usigadla senyama safele emazweni ngondaba zabantu zakhulumisa amakhuluma kwahlula iphoyisa ngumaxoxo impela kwela ngithembole. Awu madoda Yimi loyo baba. usukhona ufikile eqathatha. Ngifikile ngempela ngithi wonke umuntu akasizakale ngenkani. Siphoqa izinto #ngenkani abaphumelela abantu. #siyayiphoqa izinto ngenkani abantu abaphumelele. Dokotela siyathobeka kuba nawe naba abantu bakho. Sikhuluma indaba enkulu dokotela sikhuluma indaba yenhlahla amadlozi abantu kumnyama kuvalekile abantu bayageza abolahlane olwandle belahlane emfuleni kodwa lutho kube emnyama. Dokotela usiphatheleni namhlanje? Uyabona lento ethinta inhlahla inkinga kakhulu. Oqala sikhuluma iqiniso phambi kwabantu isizwe silalele. Dokotela Akekho umuntu ongenayo inhlahla. Akekho umuntu ongenayo inhlahla. Inhlahla yethu iyaphazamiseka la emhlabeni. Uma siphila iphazamiswa ukuthi la emhlabeni kuyashisa. La emhlabeni kwenzeka lokhu umona nakho konke bese kuphazamisa inhlahla yethu. Mina ngithi ke ngenxa yokuthi akekho umuntu ongenayo inhlahla. Abantu babanelungelo lokungithinta mina ngoba inhlahla mina ngiyibuka ukuthi ingabe idalwa zakho zithini uma wena ungaphumeleli. Ingabe amadlozi akho athula thini wena ungaphumeleli. Bese ngiphinde ngibuka ukuthi wona lamadlozi lawa wona yini athini ku akhona ayakusebenzela yini. Ngoba kukhona ukuthi uthembele emadlozini ukuthi lamadlozi wena kade athethulwa uthe uzalwa nje wathola ukuthi amadlozi akini sakade athethulwa. Vele ayikho into ongayilungisa ungafaka iphandla from right uzofika la kungenzekile ukuthi ngoba owafika kuqala wasebenzisa amadlozi manje ke mina ngikhona ngizolekelela abantu ukuthi noma ngabe ukuthi inhlahla kawunayo mina ngiyanqamulela ngokweqisa umgwaqo uye ngaphesheya. Inhlahla ababukeli beSelect Africa TV ngoba ngihleli nodokotela la sithe masihleli phansi sikhuluma ukuthi abantu baxakekile lento yenhlahla ikhona akekho umuntu onganayo inhlahla uzalwa nje usuku nenhlahla wayesethi yena kumele siyikhulume le ndaba yenhlahla ngoba dokotela nansi into eyenzakalayo senza izinto kube emnyama kungalungi sifuna imisebenzi abantu bafika ama-CV every day kube emnyama kungalungi senza izinto ekhaya sihlaba imbuzi inkomo akulungi. Yiziphi izinto ngempela okumele uzenze engicabanga ukuthi wena dokotela naba ababukele ekhaya ongabafikela nawe ukuthi now 1 no 2 no 3 asizakale kanje? Mina ngifisa ukutshela olalele ngalesikhathi ukuthi uma usukwenzile lokho nalokho kwangakusiza ngalutho. Nqamulela baba. Zikhona indlela ezinqamulelayo ezingathatha zikubeke ngale empilweni yakho uphila impilo emnandi. Akekho umuntu ofanele afa emhlabeni angenalutho. Njengoba sikhona kunesizathu kuba khona kwethu. Manje kufuna ukuthi wonke umuntu wenza into ingenzeki unqamulele ukunqamulela ke ukuthi uyathwala noma uyakhuphula noma uyaphakamisa kodwa ngithi mina umuntu akathole iboost yempilo yakhe. Ngithi inhlahla vele isivaliwe yena akaboost impilo yakhe. Uma efaka iboost le boost izolekelela ukutheni whatever ayenzayo yena iphakame yephezulu. Whatever uyayenza yenzeke. Siyeke lokubheka abathakathi sabafica kube khona siyofa sibashiye. Okwethu azi ukuthi wena ufunani bese wena straight to the point ukuthi ngifuna lokho. Mina ngifuna abantu banqamulele ngoba uyokwenza imisebenzi yamadlozi wenze lokho ya waste imali ngabe uze kimi wazoqonda indlela yakho aya phambili ngoba okunye inhlahla njengoba sikhuluma ngayo ukuthi wonke umuntu unayo. Thina sibulawa izinkinga zemndeni noma inkinga esiphila emphakathini kuzo kodwa uma unqamulelile usuke uzenzela into yakhe ethule uphumelele uye phambili. Dokotela ngiyayizwa uyayibeka iyacaca mhlawumbe umuntu ozothi lapha ekhaya
dokotela ngiyamuzwa ukuthi anginqamulele, uyamuzwa udokotela ethi angithwale. Kunenkinga dokotela uma kuthiwa ngiyathwala noma ezinye zezinto esiyizwayo ngabantu zenzeka. Ngiyathwala mina la, nginey'ngane, nginomndeni. Lento ihambe igcina isibuya izoshaya iy'ngane zami mangidlula emhlabeni. Ungathini ngalonto dokotela emawuthi angithwale ngoba abanye abantu bashaya uvalo lokuthi ngizothi ngiyathwala ngijabule ngibe nemali eziningi, ngibe nezimoto eziningi, ngibe nemizi eminingi, egcineni emangishona mina lento futhi ihamba nami. Ungathini ke ngalonto? Nkosi yami, kunzima kakhulu umhlonishwa ngoba wonke umuntu ukhuluma ngokuthwala, wonke umuntu ukhuluma ngokuthwala, abanye bakhuluma bengakwazi ukuthi ukuthwala kuyini. Abanye bekhuluma into abangayazi. Mina ngithi ukuthwala akukho ukuthwala ongathi uma uthwele khona wena uhlukumezeke wena ngendlela ukuthi yonke into yakhe iyahamba. Ukuthwala kunama-level akho. Kunabantu abathwele kahle, kunabantu abayithwalele ngey'nkukhu, kunabantu abayithwalele ngey'mbuzi, kunabantu abayithwalele ngemfuyo, kunabantu abayithwalele ngey'lwane ey'thile, kunabantu abathwale even nangesihlahla. Yangizwa? Kodwa kukhona abanye ukuthi akathwalanga kumuntu, uphakamise nje just inhlahla yakhe wafaka iboost, aphakame aye phezulu. Kodwa akukhona ukuthi ukuthwala kuphi. Ukuthwala kwehlukene kabili baba. Kukhona ukuthwala okuhle, kukhona ukuthwala okubi. Umuntu uzikhethela yena. Sahleli nami babukeli be-Select Africa TV, sikhona sonodokotela bafowethu la njengoba sigijima nje pheyikwayo entweni yenhlahla bafowethu, okuyinto ebaluleke kakhulu. Njengoba dokotela sikhuluma ngayo le ndaba yokuthwala, ngifuna ukuchecka la dokotela ukuthi nakho sisekhaya sibaningi. Simbona kanjani-ke umuntu othwele noma sesibona kulimala abantu la egcekeni? Sibona kanjani ukuthi sekukhona-ke othwele la? Ayi, inzima kakhulu lento yokubona ukuthi usibanibani uthwele noma akathwele. Ngoba abanye baphumelela nje ngenxa yey'nhlahla zabo, abanye baphumelela nje bengathwalanga futhi. So kunzima ukubona ukuthi lo uthwele. Mhlawumbe indlela yokubona ukuthi umuntu uthwele yilapho uma sekusuka kunezinto ezinye ezimbi ey'bona zenzeka ekhaya, bese kuphoqa ukuthi thina njengomndeni ake siphumeni ngoba iyasidida lento ukuthi yini lenzakalayo. Ugcina uthola ukuthi hayi ikhona indoda emengathi la ekhaya, iyenzeka-ke kanjalo. Cishe kungaba yindlela ukuthi uzuphuma umuntu umbone ukuthi ngabe uthwele yini ngokuphuma uyohlola. Kodwa abanye ababonakali, kunzima nje ukubona umuntu othwele. Thina sibe sibona umuntu ephumelelayo namabhilidi nakho konke bese bathi umuntu uthwele. Kanti umuntu uzalwa nenhlahla yakhe. Sikhuluma ukuthi akekho umuntu ongenayo inhlahla yakhe. Umuntu unenhlahla yakhe umuntu. Akubona bonke abantu baphumela abantu bathwele. Mina ngithi umuntu nje onenhlahla umuntu nje ophilayo akeze kimi sithatha inhlahla yakhe thina siyifake iboost. Yes. Nalo muntu uma wenze njalo vele bazothi uthwele. Ngoba ubooste inhlahla yakhe yasiyaqhuma iyashuthi iyaphezulu. Dokotela ngifuna ukubuya la. Kubaluleke ngani ukuthi sikhuluma ngenhlahla njengamanje abantu uyasho ukuthi ababoost. Uma ukuthi umsamo wami vele unenkinga noma ngathiwa ngiyaboosta kodwa akuzukulunga, mhlambe ungathini uma uzochazela abantu ukuthi kubaluleke ngani ukuthi asiqale silungise umsamo wethu kuqala before izinto zethu silunge, sigeze lapho umsamo yonke into ilunge ikhanye before senze izinto ezenzeka ukuthi sifuna ukuqhubekela phambili. Mhlonishwa, iphuzu elikhulu lelo, iphuzu elikhulu. Kodwa angiqale ngithi mina into ehlupha ebantwini manje, abantu abasafuna ukunakekela amakhaya abo. Umuntu uzicabangela yena ethi umngani wami buka unemoto ethile, nami ngifuna ukuba nemoto. Akhohlwe ukuthi aqale ekhaya lapha alungisa ikhaya. Umsamo uma ulungisa umsamo usuke usulungisele wonke umuntu wala ekhaya ukuze izinto zakhe ziphumelele phambili. Kodwa uma uvela usukume wena uyihambela wena, inkinga leyo ngoba usazobuya futhi uthola ukuthi abanye abantu angeke baze baphumelele ngoba kunalento esabacindezelayo bona ekhaya. So umsamo ubalulekile kakhulu wonke umuntu. Kodwa ngiye ngithi mina kwesinye isikhathi kwawona umsamo lo uyabambezela wena mfowethu. Uyabambezela umsamo ngoba uthatha ukugcinisa izinto eziningi ushona ilanga. Abantu abafuna izinto abayifunayo baqhume bayiphambili. Sambile isikhathi mfowethu. Nqamulela mina nje lento umsamo ngibona umshonisa langa lento le. Bazokutshela ukuthi amadlozi afuna ukuthi hayi ubani wawukuphi wena lapho. Kokusiza ngani lokho? Ngokubambezela nje straight.
Babukeli be-Select Africa TV, ngihleli nodokotela bafethu uyayibeka bafethu uyayatha uyayaba bafethu njengoba ngihleli naye nje njengoba nitshela nje bafethu ukuthi yini iziphi izinto ezibalekile eningazenza lapho ngasekhaya because bafethu sikhona sixakekile sibaningi. Dokotela nayo enye into engifuna ukuza kuyona ngisakhuluma ngenhlahla siyizinsizwa nje sigezile siyibahle sinalento yokuthi kumele silandele abantu besifazane emasibona umuntu wesifazane esiwela siyangena nje kuyena asinankinga kodwa ekugcineni iyavela lento ukuthi sibaqwashisa amajithi ukuthi iyavela lento kulokho ulala nabantu besifazane abahlukahlukene enye izinto ezibulala inhlahla yakho lezo iphuzu elikhulu iqiniso lelo yebo into enjalo ikhona mhlonishwa thina sesithathe ngokuthi singamasoka asehlula ilutho kanti ekugcineni yaphazamiseka inhlahla yethu ngoba abanye abantu banokungcola omunye uthola ukuthi nje usanda kukhipha isisu uthola omunye umuntu ukuthi unelumbe elibi yonke lento igcina isiphazamisa wena nempumelelo yakho so ngempela ke ngeke sithi abantu abangathandani kodwa kukhona leyo nto ukuthi kufuna uqaphele lento ifana nokuthi uma usebenzise izinto enjengeyimoto noma uthola ukuthi abantu bazolalana emotweni benze izinto ezingcolile leyo nto le kufanele bazi abantu ukuthi leyo nto umuntu iyamngcolisa umuntu sukudinga ukuthi uyihlanze noma uyihlambulule mhlawumbe uzothi umuntu ke lapha ekhaya ke sibalungisela amajita ade ngilele nomuntu wesifazane mhlawumbe sihlanganele lapho sihlangane khona satholana sahamba saya endlini yini okumele ngiyisebenzise mhlawumbe mangade ngiqede ukuthi ade senza lonto esiyenzayo for ukuzihlanza dokotela Nkosi yami into esimple nje amanzi olwandle ayakulamulela lapha 2 kunesinye isihlahla esithi umhlambadlozi siyakwazi ukukulekelela lokho ungaze nje uzufike kithi noma ke phela ngeke ngize ngiyibale zonke ngoba omunye umuntu othatha bese enza izinto okungezona nathi ngoba kwasho mina kwemithi kodwa zikhona izinto nje ukuthi nawe uma uyindoda ube nezinto zakho nezigcobo zakho ukuthi mangingenela ungangena khona ngithinti yebo ngiyithi mina kufuna ukuthi uma uyinsizwa kwethu ube nje nento yakho nawe isigcobo ukuthi hayi manginyathelela ngizokwenza kahle bukeli be-Select Africa TV majida ngiyamuza udokotela bafowethu siyazi kuyenzeka ukuthola ukuthi uyashayisana endleleni umjida vele grand uyavuka beka phela nawe mfowethu uyayilimaza inhlahla yakho ungalali nabantu abahlukene ngaso sonke isikhathi because lento le iyakulimaza dokotela naba abantu bakho batshela abantu bakuthola kanjani abantu bahalela manje ukuthi no sifuna ukuza thina ejozini udokotela engasisiza la nala ngoba inhlahla zethu zivalelekile batshela abantu okay ngiyatholakala inombolo yami ithi 072 737 8514 uphinde ungilandele lapha kwi-channel yami ethi Dr 2+2 lapho uzobona khona yonke imininingwane nezinto engisuke ngizenza khona ilokho engakusho kakhulu kubantu dokotela siyathoba kakhulu futhi siyabonga ukuba nawe namhlanje ngicabanga ukuthi usinikeze into ebalekile nehlupha abantu kakhulu emakhaya engicabanga ukuthi bazosukuma belandele le channel baningi kakhulu abantu abalandela le channel bazosondela kuwena bedinga usizo basizakale ngoba ngenza sure ukuthi emangithola abantu abanjengawe masihleli la isihleli khona sixoxe no yazi ngiyadinga dokotela sisiza abantu bethu uyayibona Select Africa TV bafowethu bengikhona la ngihleli nodokotela senza sure ukuthi siyakunikeza konke okusemandleni ukuthi nikwazi ukusizakala hamba ke ku-YouTube channel ufike usubscribe lapho silandele inkundleni zokuxhumana Facebook Select Africa TV uyalike uyakhomenta le iSelect Africa TV kanti mina ngokwazi bengihleli nodokotela siyabonga ukuhle nokumhlophe siyabonga bye danko cabanga ukuthi cover yethu hayi ngimnandi kakhulu okay hayi siyabonga Othe